Ngithi mina kunomehluko ukuzalwa indoda nokuzalwa umuntu wesilisa. Khona ozongayizwa kahle le nkulumo, kumele ulalele kahle. Kunomehluko omkhulu kabi lokho. Uyabona ukuzalwa indoda nokuzalwa umuntu wesilisa. Hhayi akusoze kwafana songena egodini futhi kunjalo. Kunomunye umfowethu la ongalobolanga ngo-92, ongalobolanga ngo-94, futhi ongalobolanga ngo-early 2000. Usanda kulobola nje. Ongichaze kabi ngoba uwenze into ehleze esisho, wakhipha iy'nkomo zoboya. Uma ngingaphazami mhlawumbe ngithi la ko-9 noma eshumini, angifuni ukuqinisekisa kahle ngoba angazi kahle ngoba nami ngibona khona lapha enkundleni. And ngalesikhathi lezi nkomo sey'phuma esibayeni, kuyavela kuvele yonke into, kodwa yena simbone lapha ekhweni, noma engaphandle ekhweni lakhe ezonikezwa intombi yakhe i-tray. Ngikhuluma ngomuntu nawe nama-followers naye njengabo bonke abantu abanye asebaziwa, waphinde futhi nowakwakhe naye waphinde futhi wanama-followers. Asikaze sikubone. Yini-ke uzalwa indoda? Kunomehluko ukuzalwa indoda nokuzalwa umuntu wesilisa. Iningi lethu alizalwa amadoda. Kunomuntu ozongayinambithisa kahle le nkulumo angayizwa kahle ngoba abanye bakhulisa edini elilodwa. Yabona, kuyinhlahla kwakhona ukuzalwa indoda. Angikhulumi ngendoda mhlawumbe ibe ney'gwili, ibe ney'moto, ibe ziy'gwili, ibe ney'moto, ibe namabhusha noma ibe namakhemesi kuthiwa la kudayisa kutholakala. Ngikhuluma mina ngendoda ezokwazi ukuqoqa uma wakho imbeke bengabhali, bekwenze kahle nje, behlale phansi, kuzalwe iy'ngane zikhule, ngoba ngisho ukwenza kwalezo y'ngane ezabafana nabesifazane namantombazane akuzukufana. Akuzukufana. Kukhona isigaba esike sithi masenzeka ekhaya, umuntu uma ngabe ezalwa unkosikazi, asikhulumi ngentombi la, zibuze iy'ngane, ngikhumbule nje ekhaya, hawu ukwenza kanjani ukuthi mawethu ekubeni ethi ngane zami ngasuka ekhaya ngoba la ngizogana. Kuney'ngqinamba ey'khona emndenini, kubona ngathi kumele athathe isayidi, kubhalansiswe ngapha nangapha, kuthiwa ukuthi kunesinye isimo esingekho sihle lapho kumele abe khona, lapho isimeni si-right khona kumele abe khona. Athi cha, kuthiwa uma ngizoya kanje, angithathi isayidi mina, ngaza ngangizogana, ngizohambisa iy'nkuni lapha njengoba kunenkinga, lapha ngizokwenza u-1 no-2, ngizogana ngihambise utshwala bakhona njengoba kunenkinga. Yini-ke kusuke kukhona inhlahla lapho ukuthi ubaba lezo ngane uyindoda. Leyo nto leyo yakha ngisho ukubekezela ey'nganeni zikhule. Ngifuna ukunenzela umzekelo, zikhule iy'ngane zinephitsha lezi abesifazane ukuthi hawu, uyazi uma besike simbone enza kanje, kwenza lesi sigaba lesi, kwenzeka into kanje, kodwa ubekwazi ukuthi umama asimbambathise aqhubeke nempilo ayiphambili. Ngisho sekunezimo ey'kanje emndenini wasekhaya, ubekwazi umama ukuthi akwazi ukuhandlisha aqhubeke nempilo ayiphambili. Kodwa uma uzalwa intombazane ezalwa intombi izongakwazi lokho. Yingakho ngantshela omunye umfowethu ehlukane ngodosi yakhe, ethi mpuka ngiyayeka manje ngodosi yami no-1 no-2 no-3. Hhayi ngoba ijolile, ngoba akusizona zonke iy'zathu eziyekisa umuntu esifazane, akusikhona ujola kuphela, kuningi. Ngoba ebona no, angeke uze kube yikhaya phela. Ukuganwa impilo yakho yonke leyo, akufani nokujola. Ungcono ngisho ukujola ngoba uma ungabe usungasaboni kahle amshiya umuntu isho 2 months noma 3 months. Ukuganwa la sikhuluma ngengunaphakade ukuthi umuntu once wamfaka ngenyongo, ngisho ngaphesheya uma ubukhona ekhaya uyi-security, ngisho ngaya kuphi uma uthi uyabuya ekhaya nangu uyi-security. Ngithi mina kuyinhlahla ukuzalwa indoda. Lo mfethu sasimbone ehambile ekhweni lakhe laphana ngaphandle, asiyibonanga lezo y'thombe lezi kanjalo. Yini uzalwa indoda ezazi izathu, eyenza into ngosikompilo, engahambanga isimanje manje, ethi uma ngabe ikhuluma naye azi ukuthi okay, lokhu right, lokhu akukho right. Yabo, kukhona ke omunye umfowethu ozalwa omunye wabaculi futhi, ubaba uNcomayo laphana simhlonipha kakhulu, uGadla Bethithiza. Yabona indodana yakhe le angeke izifane nathi ngoba izalwa indoda. Uyabona, kukhona amtshela khona mfana wami, lokhu kukuthi, lokhu kukuthi. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi akufani bafowethu kanjani empilweni. So imizi eminingi uthola ukuthi abantu abaningi bakhula esayidini elilodwa. So and ngoba bekhula esayidini elilodwa abazalwa amadoda, bazalwa abantu besilisa. Yabona, yathi le nsizwa lena mfowethu, njengoba ngingodosi yami nje, unina wayo uwumthelo omubi ngoba le ngane ubeyivuna engakwazi nokuthi akhulume naye, ahlalise phansi. Ngithi mina hawu, kahle kahle le ngane yakwabani, usentshela ngithi mina hawu, pho kwawasho esinye isibongo kodwa wathi ubulobola isibongo. Wathi hhayi, ngilobola ekhaya koma wayo ngoba unina wayo akashadanga. Ngathi mina nanso-ke indaba.
ibizalwa intombi ayizalwa unkosikazi ayikhethelanga sisho ukuthi kurong. Yingakho kukhona ezinye izinto engakwazanga ukuthi le ntombazane itshena ingane yayo leyo kuyona obubona ubukhosikazi ona kuyona. Ngathi mina libona iphutha elikhona kuthini. Silindele amakhosikazi ey'nganeni ey'zalwa ziyintombi nazo. Yabona? Uthola ukuthi ngithola kwa-Max, yabo? Akulula-ke lapho lowo mama mesafaka amajini, amabhlukwe, esathi uzongithola kwa-Max ezala ingane, ngisho inga-right kanjani. Kodwa kuzohamba kambe kube khona into ekulashayo isho ukuthi hayi umama wakhona ukuthi uzongithola kwa-Max, uzongithola kaDanasi. Uhamba ushaya amavo ushona phansi kanje. Yabona? Bafethu kunomehluko uzalwa unkosikazi nokuzalwa intombi. Asikhetheli. Kunomehluko uzalwa indoda nokuzalwa umuntu wesilisa. Uzothi uma ngabe umfana eqhubeka ezalwa indoda, ethi uma ekhula empilweni, athola ukuthi uma wakhe nobaba bakhe baxhoyisene, akabanjiwe ukuthi yena akasakwazi ukwenza into zakhe because abazali bakhe baxhoyisananga. Uthola ukuthi njengoba ekhula nje uzothi eqala esishela intombi, imqombe ngeduku ifike izobeka kube mnandi kube njeyana, ibeke kube mnandi ekhaya. Izinto ongazuyibone athi mesuka kuma iduku, kusuke lapho mhlawumbe ekuhambisa ugesi. Kusuke lapho ahambisa abakhongi beyocela ihlobo ngoba ukwazi ucela umuntu engaze efike ekhaya elethe impahla kuqhamuka kuthiwa uzocela umabani wakwabani odume ngani. So enye into ezephambanisa izinto lezi la emhlabeni umuntu hayi ngiyocela ucela ubani owazi uqonywe. Intombi ayibeka iduku ibeka impi ayifika nempahla izobekela ngisho abaphila nabangasekho. Yabona? Mase kuthi makugamba kulokhuza lapha emva kwalokho kuhamba abakhongi beyocela bebuye nelist bebuye nosuku ukuthi inkomo ifunakala nini, bese umezalwa indoda bephuma abakhongi bodwa behambisa inkomo ekhweni. Futhi hayi inkomo zemali, inkomo zoba njengoba sibonile umbhemu lo wakomphephetho lento eyenza. Uzalwa indoda lo mfowethu. Angimazi uyisa ngazi na background yakhe ngijwayele ukuma la khona la kudle zokuxhumana ngifuna ukulandela into eziningi khona uzothi hayi kosembona amandla walingani nathi safithi nami ngomunye ongenabo amandla ngoba ekhuluma kanje. Ngomunye umuntu ongenawo amandla oncoma isenzo sokuthi umfowethu akalobela ngo94 ulobela ekhathini samanje asiyibonanga ivideo yakhe lethe lithi seyilaphana ngoba uzalwa indoda. Hayi bafethu kuyacounta isizulu asihambi isimanje manje ingakho ethi umuntu hayi kosembona kurong noma ngabe ngizoqala ngilokhuzele ngizothi uma ngabe ngiyolobola bese nami ngiba khona ngoba esengifuyele sethi kurong sebemtshenile abanye ukuthi akufanele hayi but usezozwa amazi ngobhongo mina ukuthi ngizothini mina ngoba sebemtshenile abanye ukuthi kurong uyele khweni ngoba ukwazi ukubiza ingane ucela ingane ihambe iyele esitolo end of the day lo ngane imikele esitolo mase ifikile usuyinikezela imali ucela uhamba nayo futhi ngokuthengela i-airtime ubungayeli ngani pho. Abakhongi baze behlatshiswe laphana bafowethu kwahleni alibuyele emasisweni uzala indoda lapha and lento esihlele sisho kwaphuma inkomo zoboya hayi zemali noma zikhona ezemali mhlawumbe eziphambili mhlawumbe besoqedela nje ngalezi inkomo ezikhipile uzala indoda. Ngifuna lento niyibambe kahle ngishilo ngathi ngeke ngingakhulumi ngayo lento. Lo mfethu uzala indoda umehluko ubona abantu eningi zibasha kangaka ngempilweni hayi ungasoli bona soli imuva labaphuma khona. Ingane ekhokhelwe kahle yatshelwa kahle okubuhlungu lethi yenziwa ngisho ibandla selikhonzile noma esilibona ukuthi lisasibambile isintu kodwa selinakho ukuphazama impela. Uthola ukuthi abantu benza into eyibona ukuthi hawu leli bandla ngoba phela ngisho lishumayela inkulumo yakhona likhuluma ngokwakhe ikhaya likhuluma ngempande zobaba omkhulu bethu lase liphazama lezi ezinye izinto. Waseba ukuthi manje ezinye izinto ayisakhona ukwenzeka sekukhona into engasakhona noma sebekhona ungasayilandeli kahle ngendlela. Angikho ke emabandleni angikho kuphi nakuphi vele ukukholwa kuzamuva into ebalekile yikhaya hlale ngisho ngathi once inkolo nje yafuna ungena ekhaya hlehla kulo nkosi ngamani uyekwe lo nkolo ngilandele ku YouTube uzolamba amavideo amaningi lokuzwa poste khona sisathi sifuna ukukhulisa YouTube kakhulu amavideo lezi insuku lokho engene ku YouTube ngenza le video nje ngokuzoncoma lapha kathi kuthiwa ukuthi sihlale sikhuluma indaba elobolo lemali sihlale sikhuluma indaba ukuthi ufuna ukukhuluma ibikomo zobo sihlale siyikhuza leyo kuya kwasekhweni kunabanye abantu abangama public figure kunomunye wafethu oke wagana uthi nje lakhe laduma lalikhulu asikhumbule ukuthi ulobole sambone ekhweni kunomfowabo futhi ozophinda gana futhi kulonyaka asikaze simbone kwanaye kodwa ipublic figure asikaze simbone kwanaye kuthi ulethele lokhuza cause abanye basasazi isintu kuyangimanga ukuthi ezalwa kaNongoma noma ezalwa uLundi noma ezalwa eNkandla noma ezalwa kuphi kwamaphumulo uthiwa uzohamba ngesimanje manje. Ngiyabona ukuthi mhlawumbe abanye bathola ukuthi ingakuba siqile kakhulu isiZulu ukuthi lawo madoda uma uthi bazalwa amadoda asuke kuphi. Bafethu kunomehluko uzalwa indoda kunomehluko ngoba ngisho usukhulile uthi uma ngabe wenza izinto ungabanjwa ukuthi ubaba noma abasinanga uyayizwa azosinyivinyivi sento ayikho lonto kuwena uthi uma ulobona uqeda
uhambisa izibizo, uqede kuze ingqoba amasondo, uqede emva kwengqoba amasondo kuze umshado. Uzalwa indoda nje. Akushiwo ukuthi usubange iy'nto zakho manje thiwa ubaba wakho akashadanga, akaqedelanga ngumakho kuthiwa lawo lo ofuna ukwakha khona isibongo u-wrong. Kuyinhlahla ukuzalwa indoda, hhayi ukuthi uzalwe isigwili mhlawumbe sibe nama-million sibe nemizi ebuthakathaka, cha. Ubugwili bulandela ngemuva uma kuyikhaya libe nendoda, hhayi ucele kuphelile. So-ke ngithi angibonge ngisho ukuthi kunomehluko ukuzalwa indoda nokuzalwa umuntu wesilisa, kunemehluko ukuzalwa unkosikazi nokuzalwa intombi. Kusafuna abantu behlukanise lokho. Nawe zibuze ukuthi zifuna uyithola ukuthi kuphi. Ngabe mhlawumbe nawe ey'nganeni zakho uzoba inkosikazi noma uzoba intombi? Nawe wesilisa ngabe mhlawumbe uzoba indoda ey'nganeni zakho noma uzoba owesilisa? Ake nifune nibe niyithola kusemanje. Ku-YouTube ngikhona, naku-Facebook futhi ngikhona. Inkosi Embona 002, Inkosi Embona Mfokangema ku-Facebook. Kunjalo nje ngani zakwethu, ngiyabonga ngethuba.